Luvive ngembazo uthando olungasekho, ubani ozosinda? Sesize safika ethuneni lendoda, sisendleleni ngimanqikanqika, ngiwubambe noma ngiwuyeke umphetho. Iqale kabi yaqala ngesiphetho, imina noma uwena, lemizwa isihlongoza ukhetho. Angeke saphila ngekhono, sizophila ngokukhona. Sizophila uma sizokhona. Ezimvuleni sizobhaca ngekhona, sobhukula kuze kugqashuke ngisho imikhono. Okukhona kukhona, okungekho kuzosifica sinalokho okukhona, nakhona sesisele ngekhono nalo elibhace ngekhono. Imfihlo ithi sazalwa kabi, sazalwa ngomthungo, manje sikweleta impilo. Impilo siphila ngokudatshukelwa, siyathunga, sithungatha ithunga, inkonyane lisenzela phansi ngokuchitha umuthi, bheka sesisengela phansi. Ngiyaqala ukubona uthando olunombala ompisholo. Yeyi, sengikhule kakhulu mina, sengikwazi nokulikala ngamehlo uthando olungifanele. Sengikhule ngokwanele, bheka sengize ngabona nobe kungamele. Ngibuka ngamehlo olwamanga, uzolibona ngombala ocwebile. Yeyi, ngiyalwazi uthando mina, ngilibonile noselibunile. Lwake lwangidwebela isithombe sakho njengomfanekiso yengilozi yokuqala nonhliziyo, awuselona yini uthando? Ye, ngilimale kabi mina, ngalimala sengikhulile. Ayohluma ahlangane nini lamathambo asephukile? Mathambo hlanganani, Hezekiya phefumulela ukuphila. Hey, sengiyawazi nomsindo wezinyawo zakho uma usuhamba. Ukuphela kothando lwethu ngakubona ngokukhuphuka kwamagama, ngazama ukukunqanda ngesandla emgqeni wokugcina, waphetha ngokungishiya. Ngakho-ke luvive ngembazo uthando olungasekho, ubani ozosinda? Nginokufisa nokukutshela ukuthi hamba, ungabe usabheka emumva, Sawuli uzophenduka isiduli.